Ungabe unayo yini inkinga ye-erection noma iy'nkinga zasekamereni? NguDr Thabile, the Blue Clinic yamadoda eThekwini. Ake sibonisane lezi zinto ey'ncane engakwenza ukuthi uyibone ukuthi unazo yini iy'nkinga zasekamereni. Okokuqala, umuntu uma uvuka ekuseni ungasaqini ngale ndlela ozazi uqina ngayo, kuzeka ukuthi khona okuthile ongasahambi kahle, lapho uhluleka ukuqala i-erection noma iqala kahle i-erection kodwa uhluleka ukuhlala nayo kuze kufike kuvuthondaba. Ngenzeka ukuthi unankinga yasekamereni isikhona lapho, kanti okunye lapho ungasahahi, ungasalifisi ucansi ngendlela ozazi ulifisa ngalo kwehla, kodwa lokho kufanele kucindezele ngendlela thile noma kucindezele upartner wakho ngendlela thile. Uma ubhekane lezo y'nkinga, kungenzeka ukuthi usudinga ukusukuma uyothola usizo ngey'nkinga zasekamereni. Asikhumbule, abaningi abesilisa bebefika ku-40 neminyaka ethe ukudlula ku-40 bazoba nazo iy'nkinga zasekamereni. Sukuma uthole usizo.